ngithanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya-ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Namhlanje nguphathele kama-update nama-teaser komkhokha, izinto nje okumele ke sibheke and ke siyilindele ngayo ke lapha inyanga kaSeptember. So ziningi izinto okumele ke siyilindele lapha kumkhokha, njengoba sazi ukuthi ke kunempi eqhubekayo phakathi kwaSiphamandla naye ke uKhulekani. Nazi ke mbukeli izinto okumele kuyilindele ezibalulekile ngayo ke lapha inyanga kaSeptember. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke ukuhlukana kwebandla nempi ephakathi kwakhe uKhulekani benoSiphamandla kuzoba worse kunakuqala. Baphinde baveza ukuthi ke kunelunga lebandla elizoshona ngenxa yayo ke lempi. Ukufake kwaleli lunga lebandla abangalivezanga ke igama kuzoba ke nendida, njengoba ke kuzobe kuney'nsolo ukuthi ke ukhona olibulele. Okunye ke futhi abaphinde baveza ukuthi ke uKhulekani kuzothi ke makuhamba isikhathi uzobona ke elinye iside likaNomkhosi elingelihle and futhi ke akangalazi. Umbuzo ke mbukeli ukuthi ke ngabe lokho kuzobaxabanisa na? Ngiyobuya ke mbukeli namathiza akaphelele ngawo ke uSeptember. Okunye ke futhi mbukeli abaphinde baveza ukuthi ke uSifociya uzokhothamela uKhulekani. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uNgema uzobuyela lapha kwaGumede. Babeke sebeveza ukuthi ke uMamzobe benaye ke uNdlovu bazoqhubeka ke nokuthembeka kuyena ke uKhulekani. Baphinde baveza ukuthi ke uManzimande uzobe ngekho ke kahle kwezempilo ngenxa ke yempi eqhubekayo phakathi kwaSiphamandla naye ke uKhulekani. Sengivala ke mbukeli baphinde baveza ukuthi ke uNokubonga uzozama ukuthi ke lethe ukuthula phakathi kwakhe kuNomkhosi benaye ke uMabusi. Kunjalo ke mbukeli yizo ke lezi zinto okumele kuyilindele ngayo ke lapha inyanga kaSeptember. Ngiyobuya ke namathiza aphelele ngiku-update. Cela ukuthi ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.